abakamaskandi bathembe ezitshudeni ukumaketha umculo wabo. UTaba, iLanga, Kulobe Umthobisi, Sithole, Inkosi ezomculo bathi baqaphela ukuthi bayatrend uma kade bevakashele emanyuvesi, baveza nokuthi kwezinye izifundazwe kabanqena ukukhokha imali ebhekile. So khulunywa ngobani? Khulunywa ngasey'thombeni okumnotho Madolo, Senzo Tencane Zondi, abaphambili kusosomxele, uSiphesihle Limit, uFeza Langa, uHlezi noMalibonge Mjolisi Gwala, bonke abangabaculi bamaskandi baqhoshe ngoshintsho abalubona ekulaleleni komculo wabo uma behambela izikhungo zemfundo ephakeme. Abaculi bamaskandi abashisayo kulezi nsuku ngezingoma ezidla upethu ephakathini. Laba baculi baqale umkhankaso wokwethula umculo wabo omuhle kuzitshudeni emanyuvesi. USenzo Tencane Zondi wethule i-albhamu yakhe eMangosuthu University of Technology ezinyangeni ezimbili ezedlule. Waphinda wayethula e-Albert Park eThekwini ebusuku emasontweni adlule ememe izitshudeni. UTencane utshele leli phephandaba ukuthi ukholelwa kakhulu emanyuvesi ngenxa yokuthi kugcwele intsha eqhamuka ezindaweni zasemakhaya, emadolobheni nasemalokishini. Uthi uma umculo weciko uthandiwe emanyuvesi liyaphakama kakhulu. Umaskandi sizama ukuwukhulisa futhi kubukeka izitshudeni zikwemukela. Okuhle ngesitshudeni ukuthi kazinayo inkinga yokwaswela amadatha, zine-Wi-Fi emares futhi ziyaqonda ukuthi zonke izinhlaka zomculo zisebenza kanjani online. Lokhu kusiza kakhulu ngoba ziyawulalela umculo, zinesikhathi esiningi emares, nasesikoleni noma zifunda zihlala ziphethe ama-laptop ziwuvulile umculo, usho uNtencane. Uthi uma kade evakashele enyuvesi alibona ushintsho online, ukukhula ngamandla kulala kwezingoma zakhe, okuyikhona osekukhokhela abaculi imali uma izingoma zabo zilalele kahle online ku-YouTube, Spotify nakwezinye izinhlaka. Uthi ukuzibandakanya nokuvakashela ezitshudeni emanyuvesi kuwumkhankaso aqhubeka nawo. Akolunye uhlangothi uMalibonge Mjolisi Gwala naye oyiciko elisematheni entsheni kulezi nsuku uqale umkhankaso wokujikeleza emanyuvesi. Ngesonto eledlule uqale enyuvesi yaKwaZulu-Natal e-UKZN ophikweni i-Howard College. uSiphesihle Limit naye uthi ukusabalalela nakwezinye izifundazwe kunomthelela omuhle ekulekeleleni kokuphakama komculo wakhe. Uthe nezinye izikhungo zemfundo ephakeme ezingaphandle kweKwaZulu-Natal ufuna ukusondela kuzo. Ukuphumela ngaphandle kwesifundazwe sethu ngibona ukungisebenzela ngoba nemali abayikhokhayo kwezinye izifundazwe uma besiqasha inkulu kakhulu uma iqhathaniswa nesikhokhela KwaZulu-Natal. Kwezinye izifundazwe ubiza imali osebenza ngayo kabakhali bakunika lento oyifunayo ngoba bawuhlonipha kakhulu umsebenzi weciko, kusho Limit. Amanye amaciko afikayo emculweni ashisayo esikhungo ezemfundo ephakeme thakasela komculo wawo yizitshudeni kubalwa umnotho Majolo senkandla Feza Langa odabuka eNquthu. Ifunda kanjalo-ke indaba laphana-ke kuyilanga langempela sona. So sibonge kakhulu-ke ukuthi sibhaleleke ilanga elihle kangaka, section kangaka kahle lapho-ke include-ke abafowethu abashisayo-ke kulezi nsuku, kodwa abantu abashisayo ngampela for the last 2 to 3 months. Yabona uNtencane, yabona uFeza, yabona uLimit, hayi bayashisa ngampela. Omnotho nabo bayasondela, nomjulisi nabo basekhona, kodwa-ke afike ngampela. Yilokho abantu kumele bekwazi ukuthi le genge iyayenza into yami, and iy'tshudeni ama-university bayabasapota, vele isapoti eningi online. Cha, yibo abawuphusha umculo. Abantu babona benamamiliyoni abangaka, yibo abafundi bayawenza umehluko ey'mpilweni zabaculi. Sibabonga kakhulu-ke ukuthi babaphusha indlela baphusha ngayo. Into enhle vele ukuthi abaculi bakithi-ke bekhuphuka lolu hlobo bekhokheleke nakahle online.